Wengane zawethu impela sibona lapha ku-double 3 nakhulu phana-ke ey'nkundleni zokuxhumana nelisheke abantu abaningi-ke beshaqekile ngayo-ke iklephu kabhoti lapha-ke eveza-ke isigameko esithe samehlela bafowethu impela mina ngangikwazi ukuba ngilichaze lolu daba kodwa nje ukuthi nginitshele yona-ke le klephu-ke nimamele nani-ke nizwele kahle. Ngumlandeli wakho omkhulu nje impela weminyaka. Ngikwisigaba le ngihluleka khona ukuyicontrola le situation ngiyona. Nasemsebenzini ngiphazamisile kakhulu. Bayisukumele nabo bayizama. Eyami solution njengamanje la ukujezisa, ukukhipha isidumbu noma kwenzeke noma yini engasenzeki. Kuthiwa ngiyaboshwa kwenzakalani ngiyafa. Kulesi sigaba sokuthi anginandaba nalutho njengamanje. Kade ngangizaba-ke nokuthi ngixhumane nawe noma ithuleleni i-TV ukuze le nto ixazululeke. Mina ngikondlisiwe ingane for iminyaka. Yabo. And umuntu le ntombazane le engondlisile ingane yenza inkinga. So le nto ibeka nje. Lo muntu lo bengondla ingane sukela esasesiswini. Umuntu engaqala ukuthandana ngo-2022 wahlala nami ekhaya waze waba nengane. Waze ngamzalisa nje sihlala naye. Yabo ingane yazalwa ngo-April 2024. Imizalo ingane ngo-April. Ngayondla still. Ngisho iqhamuka nje first day. Hayi kamnandi ingane ngiyondla ingane izibe naba. Kuze ingane yazalwa ngo-April kuze kushaya uJuly. Come July singaqala sengithola izinto ngibonile lontuza mengishaya ama-video call mengisemsebenzini mengishaya i-video call noma wengane ngiqala ngibona i-ring. Mengibona i-ring hayibo mengibuza i-ring yabo. Angitshela ukuthi hayi wenzela ukuthi angashelwa ngoba ingane isencane. Wenzela ukuthi angashelwa kanti ingane isencane. Angazi warawish kanjani. Le nto ngidlulise. Ngitshela nomngane wakho omunye athi uyazi ukuthi sibambani uthi useshadile. Umngane wakho close. Wathi mina engagile wena. Yabo. Mina ngiyangikwazi lo angazi ngi-engage. La ring lani kanje. Wathi ring yenzela ukuthi angashelwa. Ngimbuze nge-ring ngelinye ilanga. Ngimrecord athi yena i-ring yababo ingane yakho sewashona ngoba ngamfica ingane yokuqala. Yabo uma sesho njalo futhi nakhona ngithule lento ngizwe ukuthi iyangimlilisa. Yabo. Athi yabo ingane yakhe seshona so izitori zimbili manje kudlula isikhathi. Yabo. Angicela imali because njalo ngomhla 25 wenza sure ukuthi ngifuna imali ngifake futhi. Kuba more than 1000. Ingane nje ngikhuluma nayo 9 months. Lontuza ngicela imali ngifake imali. Uma sethena ngiyabonga sibanibani. Uma ebonga kumina ake ngenze kanje. Amagama esacisha afana sisikhona usibusiso nosibulelo. Yabo. Athena ngiyabonga mhlambe sibusiso. Mhlambe mina ngosibulele igama. Yabo. Into akaza yenza ungibiza ngegama elirong. Waphambanisa amagama. Ngimbuze ukuthi ubani ongibiza ngaye manje. Athi ayincese kanjani owasekhaya. Yabo. Iyamove on qale ku-ring lento usengibiza nangayo lo muntu. Noma ngibiza ngaye manje uchaza izitori ehlukahlukene. Makudlula inyanga futhi aphinde ngifuna imali. Yabo. Mase ngamtshela ngithi mina anginikezele ingane aqale-ke manje ingane asafuna ukuyiletha ngoba phela amuveke ekhaya ingane esithe ukukhula. Ingane 9 months. Ingane nje bangisise ukukhula mina ibisina mhlambe ba 5 months. Ahambeke oqasha la ehlala khona. Kodwa manje uma eqashile lo muntu akasebenzi. Aqashwe nathi hayi khona imali zama wakhe ezingenelayo. Ezongena so ayinami ngimyekelele kanjalo. Kanti lo muntu angibiza ngayo umuntu okhona. Yabo. Umuntu okhona. Njengoba ngidlisa izinyanga nje ingaka uzokube manje. Ngikhuluma nje manje nawe-ke ubonile lento ukuthi sengiyibambile. Uyibalekisile ingane mengibuza ingane ukuthi kuthiwa ingane ikidnaphiwe yena lo mlisa lo. Yabo. And ngizamile ukukhuluma naye uma wengane endini lo. But hayi uyamuka umoya nomoya and sengivule ngisho icala enkantolo. Nasemaphoyiseni indaba yami naye nje iyazi kuyikona ukuthi-ke
uyabaleka manje ngoba kufunakala iqiniso. Mina bengifisa ukuthi kube khona indlela engenziwa ngayo bhuti uma wazi ukusiza ube ingxenye yalento ngoba mina ilontuzi yami isolution ukumbula dlalile sengispende kakhulu imali kuyena usisi. Ngicabanga ukumqomba phansi soon maduze ngoba ngiphambene ikhanda ngalento le. Ungondlisa ingane kanti khona omunye umuntu eceleni ebengazi ngaye aweleke ngibiza ngaye and uyayiphika lento, uyamuphika lo muntu uhleze ethiwa kubo uhleze ethiwa manje ngenzeka isilima mina. Ngenzeka isilima ngenye indlela and ingane ngigcine ngoJanuwari ingane ehambise eklinikhi. Manje ingane mase ngifuna-ke ey'nsukwini wangitshela ukuthi ingane ayikho. Yiphi yona ingane? Ukhuluma ngayiphi ingane? Ngavele ngadideka wathi angisangane ekhanda. Wathi akho ngane la and mengizwe ngabantu lehlala ngakhona ngizwe ngomphakathi kuthiwa ingane yathathwa yakidnapha yajontshwa. Kuningi nje kusaphazekile and uyangibalekela lo ma wengane endini yabo. Akaze asho ukuthi wayisapha nje ukuthi kidnaphiwe ngifonele ngo-private number yabo. Ngizothi ikidnaphiwe and ngenzeka isilima kakhulu. Nalo muntu athi ingane ikidnaphile ungisendela imessage wangidrepisha wangisendela ngisho isithombe sami lo mfana lo. So ingakho ngithi mina-ke Mandla Grace lento sengibezele kakhulu mina ngiyahluleka ukubhekana nayo njengamanje. The best way nje wangixhaphazeke kangaka ukuthi ngiziphindiselele kabuhlungu lento futhi ngiyisherisha nawo ipuze nje uyifake. Hayi-ke wengane zawethu impela-ke lunjalo udaba-ke lobuhlungu kabhoti-ke noluthekela amehlela njengoba-ke belichaza-ke. Kanti-ke wengane zawethu impela-ke uphinde kwavela ukuthi yena-ke lo wesifazane-ke impela-ke amanamba wakhe-ke wonke-ke awangeni njengoba-ke impela ubhoti-ke waze wavula lona-ke icala. Kanti-ke nayo inkantolo-ke iyehlula-ke impela ukuthi-ke imthole yeyiba futhi impela ngazuthi-ke lo wesifazane-ke usethathwa njenganayo-ke i-wanted. Hey ngane zakwethu impela thina simbusisithe MTV sithi njake sehle ngobonda idibane kuyona ividiyo elandelayo.